Ngikubingelele bese ngikwamukela kwi-Africa Up Media. Uma ukuthi uyaqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze uma ngifaka enye ivideo ngekuphuthelwe. Namhlanje sizobheka uhambo lukaKhuzani njengoba libangise kwelaseDubai, sibheke izinto afika zenza khona kanye nama-performance akhe abewenza khona lapha eDubai. Kodwa ngaphambi kokuthi sifike lapho sizoqala nje la njengoba bekade ehamba uKhuzani kuneyithombe bekade eyisendela Ungizwe njengomkhaya wakhe, kodwa sizozwa ukuthi Ungizwe uphawule wathini ngalezo yithombe. Mkhaya mangabe ungafuni ngoblock ngicela ungaphinde ungisendele ithombe ezamasimba. Amasimba ayanyanyisa ngokwendalo yawo. Musa ke wena ke ukwabonda ngothi. Awungamusa nje uwabonda ngothi uma uwazi ukuthi amasimba ayanyanyisa. Okunye okwenzeke ngesikhathi uKhuzani eseDubai, kube nomuntu oheke onke ama-social network kaKhuzani. uKhuzani ubese posta lapha ku-Facebook ekhala ngokuthi kunomuntu omloge out kuwona wonke ama-social network akhe, wabesetshela abantu ukuthi baqaphele ngoba kungase kube nomuntu ongazenza yena. Zingane zakwethu, mina ngizondlalela amavidiyo ambalwa ezinye zezinto ebezenziwa uKhuzani eDubai. Makuthi aqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button, ushare ivideo, ulike futhi ucomment. Babingelele ma. Hey, hala ma South African is la eDubai. Hello. So I will call the driver, eh? Yeah, Karen has an update. Yes. Shop. Sanibonani mzansi. La size partyini. La eDubai, indawo yala izobona bla. Yashuthwa la. Bla bla. Acela usondele bese ngibona kahle. So, I'm Khuzani from South Africa, the Maskandi artist, the king of Maskandi in South Africa. I'm from South Africa. From South Africa, where? Johannesburg. Oh! Hello, Sangonani to all my Maskandi fans. I am a fan. I am honored to be next to my brother Khuzani. And I was honored to be there on stage representing you, man. Yeah, each head. Bafowethu, lokhu yikho okunye obekade kwenziwa uKhuzani ngesikhathi le eDubai. Besikucaphunela se-Africa Up Media kuze sikushiye usesithombeni ngohambo lukaKhuzani. Kuningi-ke okwenzakele okunye sikwazanga ukukuthola, kodwa kulokhu esikutholile siyacela ukuthi ukushare nakwabanye, usubscribe futhi ucommente. Siyabonga kakhulu.